ngumelusi uMthembeni Mpanza ephila ngezwi mission. Imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Ihloko sanamhla sithi ingozi yokukhonza imimoya engcwele embumbulu. Kwaba seFesu 6 verse 12 kuya 13. Ngokuba asibhekene negazi nenyama, kodwa sibambene nemibuso namandla nababusi bezwe balububumnyama nabomoya bobubi emkhathini. Ngakho hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuba nibe namandla okuzabalaza ngosuku olubi nalapho senifeze konke nime. Amen. Izizwe eziningi ikakhulukazi izizwe zaseAfrika impilo yazo zonke yakheke phezulu kokukhonza nokulawulwa imimoya. Kodwa umbuzo ngothi njengoba sikholelwa kangaka emimoyeni, siyayazini lemimoya esikholelwa kuyo? Siyakwazi ukwahlukanisa umoya weqiniso nomoya omubi, imimoya yezidalwa zethu nemimoya engukufa, kodwa eza kithi ngobuqili bokuthi imimoya yeqiniso. Noma imuphi umoya ukuze uhlale kuwe uyaye uthole imvume yakho. Yonke imimoya esinayo nesibusayo ivunyelwe yithi kuba ihlale kithi. Kodwa ngenkathi sivumela sisuke singazi futhi singaboni ukuthi lemimoya yamukelwe yithi, ngoba asiyazi futhi asiyiboni, asikuzwa nekukhuluma kithi. Kufikeni kaShembe kulelizwe wafica abantu abaningi beguliswa imimoya eyayaziwa ngokuthi amandiki namandawo. Ukuze lemimoya ingene kumuntu yayifike ingqongqoze noma ikhuleke kulowo muzi efika kuwo. Ngenkathi umuntu ethi ngena ebheke umuntu ozongena, kepha kungangeni umuntu kanti lo moya usungene kuye. Yikho sakhula siyalwa ukuthi ungathi uma uzwa umuntu engqongqoza bese uthi ngena, kodwa ungamboni ngoba uyosho nasemoyeni omubi bese ungena kuwe. uShembeke wakhuluma ngale moya kuHlabelelo 23 lapho ethi, Nkosi bengiluthulika kade ngathathwa emhlabeni ngafakwa ithembeni elihle lingumoya wakho. Anginikwanga ukhula lo lenginalo namhla, amandiki namandawo ikhona ukufa kwabezizwe. Nkosi yandisa izibusiso ngegama lakho lodwa, kukhishwe konke ukungcola phakathi kwendlu yakho. Njengokusho kwakho ngomlomo kaJesu wathi uma ngithanda uyohlala phakathi kwami, namhla ngiyakuthanda Nkosi, khipha konke ukufa kwami okusemzimbeni wami nokusemoyeni wami. Amen. Into ebalekile emoyeni luphawu lwakho oluchaza inkolo noma inkolelo yakho. uShembe wathi amaNazaretha akobhala eminyango yezindlu zawo ethi, dumisani uJehova. Lolu phawu ngelokwazisa lemoya ukuthi lo muzi ngwamakholwa kuwo kudunyiswa uJehova. Uthi-ke uShembe uma lo moya ufika kulo muzi bese ubona lolu phawu, awungeni ngoba usuke usuwatshele ngophawu ukuthi kulo muzi kudunyiswa uNkulunkulu onguJehova. Konke lokhu umoya usuke ukubone wakwazi ngophawu olubeke endlini yakho. Iningi labantu abahlabela abaphansi liyahlupheka kakhulu ngoba bayaye benze imisebenzi ngethemba lokuthi lokhu kuhlaba kuzokwenza isimo sezinkinga zabo sibe ngcono, kodwa sivele sibhede kakhulu. Ngesinye isikhathi sabuza kulomuntu wasezulwini ukuthi kwenziwa yini ukuthi uma abantu benza imisebenzi yabaphansi izinto zibhede kakhulu. Le nkosazana yabe isithi ziningi izizathu ezingadala lokho, kodwa isikhathi esiningi njalo abantu uma benza imisebenzi bayaye bacabange ukuthi basahlabela abaphansi,
kanti akusenjalo sebehlabela eminye nje imimoya emibi. Le mimoya iyakwazi ukufika kuwe noma komnye umuntu izenze umkhulu wakho ngasekho noma umzali wakho bese isho lokhu nalokhuya okuzocazulula izinkinga zakho. Uma usuhlabile uthi uyalungisa kuvele kubhede kakhulu ngoba vele kusuke bekungesilo umuntu obuthi uyamhlabela kodwa kungumoya omubi. Ithikele inkosazana lo moya usuke usukutholile obukufuna kuwe okungukuhlabela ukuze uthole inyama. Kodwa ayikho inhlanhla ongayinikwa ngumoya omubi ngoba ngokwemvelo yawo awunayo inhlanhla. Kodwa into nayo ngamabhadi nokufa kuphela. Uyaqhubeka lo muntu wasezulwini uthi njengoba umuntu okhonza uJehova le mimoya imbona ngophawu oluthi dumisana uJehova nokholelwa ekuhlabeni imbona ngokufaka isiphanda nokuthi ekhaya lakhe kube nendlu yabadala. Angeke umuntu afake isiphandla akhe indlu yabadala engakholelwa ekuhlabeleni abaphansi. Yonke into umuntu okholelwa kuyo uyibekela uphawu lwakhe. Ngenkathi lo moya ubona lo muntu efake isiphandla imkhetha isixukwini sabantu imlandele ize ifike ekhaya lakhe ngoba into lo moya oyifunayo ukuhlatshelwa egameni lomndeni wakho. Uma isiubonile umuzi wakho yafunda konke ngawo isiyothatha isimo sikayihlomkhulu bese ivela kumakhelwana wakho ngephupho noma ngesibonakaliso imthuma kini ukuthi akwenziweni ukuze ninqobe inkinga enibhekene nayo. Nizokukholwa okushiwo yilo makhelwana ngoba uchaza umuntu owaziwayo lapha ekhaya kodwa osewashona. Ukuthi benidlala imimoya nobona ngokuthi kuthi senikwenze konke kuvele kungenzeki lutho kodwa nehlelwe amashwa amakhulu. Nokho le mimoya yona iyobe idlile inyama. Omnye umsebenzi wale moya ukuthwasisa abantu bungoma obungekho. Bonke abantu ekhaya kuthiwe bayethwasa. Umuntu uma ethwasa akatshelwa ngumthandazo ukuthi wena uyethwasa. Kodwa lidlozi limusa kwisangoma okumele simthwasise. Kodwa izangoma eziningi namhla zithwasiswa ngokubhulelwa ukuthi wena unobungoma kumele udla amagobongo wenze lokhu nalokhuya. U99% wabantu abathwasa kanjalo basuke bengangenwe umoya obungoma kodwa besetshenziswa yile mimoya. Bathi bengaphothula lobu bungoma mbumbulu abanye begule kakhulu abaningi bagcine ngokufa kodwa bengakwazi ukubhula. Nokho le moya isuke isingenile kulomuzi isiyohlala ihlatshelwa njalo lapha isibizwa ngokuthi ingeyabadala. Le mimoya iyakwazi ukungena ebandleni imenze umuntu abe ngumthandazi engesiye. Emabandleni le moya ingena ngezindlela eziningi. Kwesinye isikhathi ungalokhu uphupha uJesu ekutshela lokhu nalokhuya. Mhlawumbe ubungakholiwe kodwa uze ukholwe ube ngumKristu. UsungumKristu ebese lo Jesu ethi sekunika isipho sokuba ngumthandazi. Usungumthandazi uyatholakala wenza zonke izinto eziphambene nokukholwa kodwa uzenza egameni lika Jesu. Kanti wembethwe nguJesu mbumbulu. Ubaba ilanga wasiyala kakhulu ngemimoya ifike izenze ushembe. Wathi uma umoya usufuna ukukunqoba ngempela uqhamuka kuwe ngamaphupho usungishembe. Kodwa lo shembe akufundise ukwenza zonke izinto eziphambene nokukholwa. Kwesinye isikhathi ungabona ushembe kumbe amaNazaretha eza kuwe ekutshela lokhu nalokhuya kanti akusiye ushembe ngumoya omubi kukhona lapho okuqondise khona. Kothi lapho usungumNazaretha lo moya ushintshe manje ukufundise izinto eziphambene nokukholwa. Nawe uzenze ngegunya lokuthi uzenziswa ngishembe kanti wembethwe ngushembe mbumbulu.
Kukhona amabandla akholelwa kakhulu ekulindeni, ikakhulukazi ekulindeleni umoya ongcwele, aze aye entabeni ethi ayolindela lo moya. Ayikho into eyingozi njengokulindela umoya. uJesu waya entabeni ukolinda izinsuku ezingama40, kodwa akahlangananga noNkulunkulu, wahlangana noSathane. Uma uJesu kwathi elindile kwafika uSathane wamlinga ngayo yonke inhlobo yokulingwa, thina uma solinda kungenzeka kanjani ukuthi ekulindeni kwethu singalingwa? Uma omubi ezosilinga asimboni, siyayicabange ukuthi sehlelwa umoya ongcwele, kanti semukele imimoya izilwane. Iyo le mimoya kwesinye isikhathi engena amanye amakholwa ayatholakala sefundisa abantu ukudla utshani nezinyoka. Ungabona kufika uyihlomkhulu ethi hamba uyokholwa ebandleni lamaNazaretha, nempela ushiye konke uyokholwa. Kodwa usungumNazaretha bese lo ihlomkhulu ethi ukunika isipho sokuthandaza. Imimoya eminingi ingena kubantu ngokuthi bangabathandazi, kodwa ngokweBhayibheli akakho umuntu owake wathunywa uNkulunkulu kuba abe ngumthandazi. uNkulunkulu uthuma umprofeti kuba azoshumayela izwi lakhe, bese kuthi ekushumayeleni asindise nabantu. Lo mthandazi uyatholakala wenza yonke into ephambene nezimiso zikaJehova. Uselawulwa yiloyiso omkhulu ongafundisi lutho ngokukholwa, kodwa ufundisa ukuthi kukhonzwe yena. Kanti akusiye uyihlomkhulu, ngumoya omubi ozenza uyihlomkhulu, ofuna ukusebenza ngawe usesontweni, ukuze ngawe ususa abantu kuNkulunkulu. Esikhathini esiphambili ngake ngavakashelwa ethempelini ngumshumayeli engangimejwayele, ngase ngimnikeza inkonzo. Lo mshumayeli wayekade engumKristu, wabesefa, kuthe sezongcwatshwa wabesephaphama. Ekuphaphameni kwakhe wavuka esengumNazaretha, wabesexoxa indaba eyisimanga sohambo lwakhe lwasezulwini. Wathi kokunye uvuswe ekufeni ngoShembe, kodwa okukhulu wathi ekufeni uthathwe wayiswa emndenini wakubo, waboniswa amaNazaretha esesihogweni ngoba engawagcina amasiko. Kulamasiko esinye sezona abashiselwa zona ukuthi babeganwe abafazi ngabanye, abanye beshiselwa ukuthi amakhosikazi angena emzini engabhincile ngoba engasifakile izidwaba nokuningi okunjalo. Ezinye zalezi zono kwakungukuthi babe ngabahlabeli abantu bakubo, bengabagayeli notshwala. Ezinye zezona ababeshisela zona ukuthi uma bekholwa babe ngayibikeli imindeni yabo ukuthi sebengamaNazaretha. Uthike lo mshumayeli ababulali nezigebengu zazixolelwa ngoba ezabo izono zazi ingcono kunalezi zalaba abantu abangawagcina amasiko. Uthike lo mshumayeli bonke abantu abafile babehlulelwa inkosi owayisho ukuthi ingubani, phambi kwayo okwakuhleli ukhambo olukhulu lotshwala negula lamasi. Kodwa wabona uShembe kude ekhala, okwakucaca ukuthi wayekhalela ukubona amaNazaretha esesihogweni ngenxa yokungawagcina amasiko. AmaNazaretha ikakhulukazi abesifazane yabathukuthelisa kakhulu lentshumayelo yalomshumayeli. Ngiyabona basebecasulwa na ukuthi uthi amadoda anganaso isithembu ayesesihogweni. Le ntshumayelo yangihlupha kakhulu. Kuthe uma kufika lenkosazana yasezulwini sabe sesibuza ukuthi ingasichazela ithini ngaleli izulu nesihogo esichazwa ngumshumayeli. Lo muntu wasezulwini wamamatheka kancane wabesethi, nami angilazi leli izulu lomshumayelo owabe ekulo. Angithi uShembe wanifundisa ukuthi ezulwini kunomkhokheli oyedwa kunguJehova. Ngabe kwakusenguJehova lo phambi kwakhe okwakunokhamba lotshwala negula lamasi.
Ithike ingilosi kusobala ukuthi lo muntu wayengafile kodwa ithathwe imimoya yamusa embusweni yayo. Kodwa kule mbuso yayisithatha isimo sika Shembe isiyenza sengathi leli zulu ekulo linoshembe. Kodwa okumele nikwazi ukuthi noma uShembe wanivumela ukuthi nigcina amasiko angaphambani nomthetho kaNkuluNkulu, kodwa okumele nikwazi ukuthi noma uShembe wanivumela ukuthi nigcina amasiko angaphambani nomthetho kaNkuluNkulu, kodwa akakwazi kuba sezulwini eliphuzisa abantu utshwala, elifundisa abantu ukuhlabela abaphansi. Ngoba uShembe amaNazaretha kwawafundisa umthetho kaNkuluNkulu. Leli zulu othi umshumayeli lali nesihogo esishisa abantu ngoba bengabagcina amasiko angilazi, ngoba uJesu wasifundisa ukuthi umthetho kaNkuluNkulu ungaphezulu kwamasiko abantu. Amen. Kulapho ingilosi eyasifundisa khona ngobuqili obuningi obenziwa imimoya uma ifuna ukuhlupha abantu. Kwabakholelwa emadlozini ifike izenze idlozi, kodwa iqhamuke nezinto ezingekho emasikweni, kanti yandisa amasiko ukuze ikwazi ukusebenzisa abantu ukuba bayihlabele. Kwabangamakholwa iqhamuka isinguJesu noma isinguShembe, isitshela abantu ukuthi baneziphiwo zokuthandaza, kanti ifuna ukusebenza ngabo egameni likaJesu noma likaShembe. Njengoba kwenzeka kulomshumayeli, kwesinye isikhathi lemoya ingaqhamukisa yonke inhlobo yamaphupho noma ikubulale bese ikubonisa izulu elingekho nesihogo esingekho. Usubonisiwe konke lokhu bese ikuthumela ebandleni elithile ukuba abantu yobafundisa ngaleli zulu nalesi sihogo mbumbulu, kanti omubi usebenzisa wena ukususa abantu emthethweni kaNkuluNkulu. Ithike ingilosi iphupho alisho lutho, kodwa okuyingozi ngumphumela wephupho. Kwesinye isikhathi kuyingozi ukuhamba ufuna incazelo yamaphupho, ngoba uzozakhela impilo elawulwa ngamaphupho, hayi elawulwa ngumthetho kaNkuluNkulu. Uma uphupha iphupho ongalazi, thatha umnikelo uyolibika uNkuluNkulu. Ufike uthi, Nkosi, ngiphuphe iphupho elinje, kodwa angilazi ukuthi leli phupho lisho ukuthini. Uma kuliphupho elibi ngalomnikelo ngicela kuba wena Nkosi unginqobele lona. Uma kuliphupho elihle ngalomnikelo Nkosi ngicela kuba ulichumise. Ithike ingilosi uma wenza njalo uyoyivimba yonke imimoya emibi eza kuwe ngamaphupho. Amen. Njengoba lithi ilizwi asihlole imimoya, sihlole nabaprofeti mbumbulu, kodwa angeke ukwazi ukwehlukanisa umoya omubi nomoya ongcwele uma vele ungakholiwe, ngoba umoya angeke uqonde ngokwesimo vela kuwe uyiso, ngoba umoya uthatha noma isiphi isimo. Umoya ungawehlukanisa ngemfundiso okunika yona, kodwa ephambene nomthetho kaJehova. Umoya omubi awusoze wakufundisa ukugcina umthetho kaNkuluNkulu. Ngakho ngaso sonke isikhathi qikelela ukufunda ukwahlukanisa imimoya ngokwemiyalezo yayo ekunika yona, hayi ngesimo evela kuwe iyiso. Inkosi busise izwi layo. Inkonzo iyatholakala